ukhula kaKhambele uphile uphumelele kama kuPastor Challenge Fleet. Inamba-ke ngiyafisa ukuthi ngathi bengaba umuntu ongumlandeli kuphela oyisebenzisayo kuyisifiso sami leso. Nakhona esense lo muntu kusuka ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama efona. Abantu baye bengu-WhatsApp-eke ukungizwisa ubuhlungu nokungiphatha kabi ukuthi why abantu bengu-WhatsApp kungekho la ngithi khona abantu abengu-WhatsApp. Bengifonela abantu-ke kusuka ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama from Monday to Friday kuphela Sunday kusesontweni sibheka la uZamani Patricia ngiyabikelela-ke kusho ukuthini uphupha umuntu ophila eshonile sekuwumngcwabo wakhe. La bewungcwatshwa khona bathi abamdingi kade wahamba la wangcwatshwa esigangeni ehlathini. Lo muntu kuyangcwatshwa kodwa ngcwatshwa ophupha lo uZamani uphupha lo muntu useshonile kodwa futhi ungcwatshwa kuphi esigangeni ehlathini. Okay, nake singakusho 1 ngokwesintu uma uphupha umuntu uwuphawu lobuma engcwatshwa. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka lo muntu kade ethwetshulwa abathakathi. 2 omunye angayibeka kanje, uma uphupha umuntu osaphila uphawu lobuma engcwatshwa. Lusho ukuthi kungenzeka lo muntu noma kungenzeka wena uyakhoyisa lo muntu kade ebulawa ngokukamoya, evalwa ubunhlanhla, ecindezela ukuthi engaphumeleli. Osho ukuthi leli bulawo lenziwe kuphi? Endaweni yasehlathini, njengoba kade ubona ingcwatshwa ehlathini. UNumero 16 verse 33 bona bashona besezwa nakho konke kwabo endaweni yabafileyo. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawu lobuma engcwatshwa ngoba singakhomba ukuthi kungenzeka lo muntu uzoboshwa, uzokhalelwa amasongo asigonyelwa, ngenzeka aboshwe udilikajele. 4 futhi uma uphupha umuntu uwuphawu lobuma engcwatshwa. Kwesinye isikhathi lento iyayikhomba ukuthi lo muntu sekuseduze ahambe kulo mhlaba. Yabona, Amakhosi esibili chapter 20 verse 1. Ngalezo nsuku Hezekiya wagula wasephansi kokufa, kwafika kuye u-Isaya umprofethi indodana ka-Amosi, wathi kuye, usho kanje uJehova uthi, yalela indlu yakho ngokuba uyakufa awuyosila. Asiyivaleke kodwa kanje. 5 kuyenzeka uma uphupha umuntu kube uphawu olungele ukuma engcwatshwa, kodwa suke lusho ukuthi kungenzeka lo muntu usazophila impilo ende nakube ezodlula esimeni esinzima, ezodlula ey'vivinyweni ezinzima, kodwa uzophila. Nami-ke ngikushoyo njengamanje ukuthi simfisela ukululama nokuphila nokusinda nokuphula ukundlela kuzona zonke izimo azobhekana nazo, bese uyaqhubeka uyaphila lo muntu. Kuhle ukuphila impilo ende naphezu kwey'vivinyo, naphezu kobuthakathi, naphezu kokugula, naphezu kwenkinga. Siyabona. Siweni